lomshado ukuze nginibonise ngingumuntu womuntu mina kangisayihambile yondlela ngilinda usuku lomshado ukuze nginibonise ngingumfazi womuntu mina kangisayihambile yondlela webangani bami nonke lalelani ngingumfazi womuntu mina kangisahlale emathaveni webangani bami nonke lalelani ngingumfazi womuntu mina kangisahlale emathaveni yelo mfazi ofuna umendakala ethaveni ngani musungilinga uzongichithela umuzi wami siyankethile wema mama ngikethena ngidlulisa ukubingelela okukhulu ukubona bonke abantu abathe babuka lo mbukiso njengamanje. Obingelelayo Umketule wakamdlalose udabuka ulunde emahlabathini emama isigodi. Bafowethu ngiphambi kwenu njengamanje ngenhloso yokuzonethulela iCD kaMketule kulonyaka ka2022 esihloko sithi uX ongasolveki. Engikholwa nokuthi ngisebenze ngokukhulu ukuyimisela ngokukhulu ukuyikhandla. Bafowethu ngiyacela ukuthi ningaseke kakhulu ningiphe indlebe. Lo msebenzi uphuma ngomhla ka28 October ngolwesihlanu uzobutholakala ma-CD kanti uzobutholakala futhi na online njengoba umculo usuhamba kakhulu nje kuma digital platforms uzotholakala kakhulukazi ku Spotify. Ngicela abantu begijime bekhona bazoyithola ingoma lapho kulula kakhulu bafowethu. Nakona wonke-ke ama-platform ongacabanga asithulele umculo wethu wamaskandi. Ndombishiya ngomshefezi endodeni, ndombishiya ngomshefezo, ndombishiya ngomshefezi endodeni, ndombishiya ngomshefezo, ndombishiya ngomshefezi endodeni, ndombishiya ngomshefezo. Uhlala kancane indoda izokwala, uhlala kancane indoda izokushiya, uhlala kancane indoda izokwala, uhlala kancane indoda izokushiya. Ndombishiya ngomshefezo. When you Iceland, I was thinking is no way. When you Iceland, I was thinking is no way. When you Iceland, I was thinking is no way. When you Nefik, I was thinking is no way. Ushala kancane, ushala kancane, ushala kancane, ushala kancane, ushala kancane, ushala kancane. Ndombishiya ngomshefezi endodeni. Wendomba ushiyile sibona ukuthi indoda uyibhanja, ushiyile sibona ukuthi indoda uyibhanja. Wendomba ushiyile sibona ukuthi indoda uyibhanja, ushiyile sibona ukuthi indoda uyibhanja. Wendomba ushiyile sibona ukuthi isoli ibhanja, ushiyile sibona ukuthi isoli ibhanja. Yathela umntomo nelawe nangabe senqala usonga noswali. Fanele nje, fanele nje, fanele nje, fanele nje, fanele nje, kuba fanele nje, fanele nje, fanele nje, fanele nje, fanele nje, fanele nje, kuba fanele nje. When you Iceland,
land, our thinking is no way. When we is land, our thinking is no way. When we is land, our thinking is no way. When we never. Bafowethu ngiyanithembisa kakhulu umsebenzi muhle kakhulu. Ngiyanithembisa kakhulu bafowethu muhle kakhulu umsebenzi. Ngeke nize nizisole. Bese ngithatha lithuba ngibonga insizwa engisebenze nazo kusukela e-studio ngoba ngisebenze e-tech studio kwaYani. Ngisebenze nobhuti uThuthana uMfokandlovu ugatsheni bamazi abaningi. Ngiyabonga kakhulu kuyena ngesinika ngiphe sona. Ngaphinde ngasebenza nobaba uDogzini uBaskita, ngasebenza noJJ Mfwambuthuma ku-keyboard, ngasebenza noJikelele Khumalo esiginqeni. Ngithembisa kakhulu nje bafowethu bese ngibonga kakhulu ikhampani engiphethe engaphansi kwayo okuye amashenge BMB Entertainment. Ngiyabonga kakhulu ephethwe uZonda bamzondayo okuyena producer wami okuyena manager yami engicabanga ukuthi sisebenza kahle kakhulu. Bafowethu isikhathi asikho ngicela nishone engomeni akusiza ukufela ngaphakathi ungeyona iflask. Yeka maqhubunhliziyo yami udlulele phambili. Yeka maqhubunhliziyo yami udlulele phambili. Yeka maqhubunhliziyo yami udlulele phambili. Yeka mbe ndedela mbe shuta ke nalomuntu ohlala ubhubha ngaye. Yeka mbe ndedela mbe shuta ke nalomuntu ohlala ubhubha ngaye. Yeka maqhubunhliziyo yami udlulele phambili. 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 Yeka mbe ndedela mbe shuta ke nalomuntu ohlala ubhubha ngaye. Yeka mbe ndedela mbe shuta ke nalomuntu ohlala ubhubha ngaye. Yeka maqhubunhliziyo yami. Ngiphinde ngibonge kozakwethu engisebenzisane nabo abathe bangilekelela kwezinye zeingoma okunguphindilo kaButhelezi eFryhead eNyanyeni kanye nemeya kaZwelonke uMfokandlovu phansi eShowe. Ngiphinde ngibonge neGezani Media Production nge-CD cover enhle kangaka engenzele yona. Bafowethu ngiyanicela ukuthi ningifollowe kakhulu lapha kuFacebook. Ipage lami lithi Fanele Umketule Mdlalo semusic. NakuTikTok ngiyacela ningifollowe bafowethu. I-account yami ithi Umketule 001 ku-TikTok. Bese ngishiya inamba yekhampani mangabe ufuna ukungiqasha mhlambe ngizokunandisela emcimbini. Uzobuthola ubhuti uZonda bamzondayo kule namba ethi 065 9615. Bese nginishiyela neyami inamba mangabe kukhona ofuna ukusho nokudlulisa kumina kwiziyalo noma kungamazwi enkuthazo noma umbono omuhle owakhayo. Inamba yami ithi 076 750 771. Ngiyabonga. Umbe kwenkosi akalibuzi ngete zemva wombalo ngalo menangoma. Nithi senfuna inselelo nithele enkunzini lento yenu mangiphathana. Umbe kwenkosi akalibuzi ngete zemva wombalo ngalo menangoma. Nithi senfuna inselelo nithele enkunzini lento yenu mangiphathana. Umbe kwenkosi akalibuzi ngete zemva wombalo ngalo
nithi senifuna inselelo nini nitshele enkunzini webafana mani phile umculo omunye lona luculayo sitayela sinile esenidlalayo ninamanga nikhohlisa abantu abangawazi umculo kamaskandi umculo omunye lona ludlalayo sitayela sinile esenisiculayo ninamanga nikhohlisa abantu abangawazi umculo kamaskandi umbe kwenkosi akalibusi ncede zemva umfana omncane ongenangoma nithi senifuna inselelo nitshele enkunzini webafana